Ya, nangu uNkulunkulu. Kade wagcina ukubakha uNkulunkulu manje. Namhlanje sekuyithuba lokuthi ngizobakha uNkulunkulu. Bazozwa ngami la. Lalelani. Uma kuthi nifuna ngani uNkulunkulu, ngifuna ngiyenzele yodwa. Khona inkontraki la. YakwaNdonga Construction. Le nkontraki le uyayithola endaweni eningi zokuxhumana. Ndonga Construction. Le nkontraki ke le yakhelana izindlu. Mufuna ukwakha indlu nje bezindonga Construction. Mawufuna ukufaka ama-tiles bezindonga Construction. Mawufuna ukufaka u-ceiling board bezindonga Construction. Mawufuna ukwenza i-driveway bezindonga Construction. Uma kwehlula lokho uzomthola uNkulunkulu. Uyazi ukuthi indaba ngeNkulunkulu yingoba nina anifuni ukubiza indonga Construction. Indonga Construction izona zakhela izinto ezi-right, izinto eziqinile. Ungathi ubiza umuntu uthi hayi lona ngiyamthatha ngoba ushebhile. Right, indonga Construction ishebhile isebenzisana nabantu. Kodwa uzothatha lothi ushebhile lapho uzomoshela imaterial yakho. Indonga Construction ayimosha imaterial, bayakwakhela into right elungile assessment. Yabona uNkulunkulu uzoba uNkulunkulu. Thola uthi du. Wena nje mbize lo yamuntu lo azokwakhela, akwakhela ihebhidala. Uzokhunkula. Yabo impahla le ngqoka isigqoko lesi ngoba ngifuna impahla engachoki. Iyachophana le mpahla le. Ngokuze uMagabede mongazi uMagabede yokutshela. Ya. Yabona ke manje ngiyanitshela. Indonga Construction izonenzela izinto ezi-right. Njengoba izonenzela izinto ezi-right, nani ke yenzeleni izinto ezi-right. Ngokwama-prize nani konke lokho okunye okubheka eceleni. Khululeke khona indonga Construction izokunika inamba yakho. Nanso futhi izovela nakwi-screen. Uzothe isho la uNkulunkulu izobe ivela nakwi-screen la. It is 07111 988 56. 07111 u-0 u-7 o-1 abathathu. 988 u-9 no-8 ababili. 56 u-5 no-6 loyo. Thula ukuthi du. Yabona nje ngoba kusenumber 5 nje ingakho kuno-5 kuleyo number leyo. Construction. Ndonga Construction thula bazozwa ngawo. Ziyakhala ke manje. uNkulunkulu seyahamba ke manje. Bye bye.